Sibongele uNkulunkulu wethu namandla onke. Babegamene lingaphezu kwawonke amagama. Sesinikelile Nkosi na iminikelo yethu. Baba wethu namandla mayibe ngamakha amnandi phambi kwakho. Baba wethu ingcwele egameni likaJesu. Babegamene lingaphezu kwawonke amagama. Nkulunkulu wethu namandla siyabonga Dwala. Zingashukile Nkosi zibopho zamathakathi. Zenzakele imangaliso zakho. Ivulekile iminyango ebeyivalekile. Ngegama likaJesu waseNazaretha Baba wethu nongcwele. Siyabonga Dwala lethu. Siyabonga Nkulunkulu ophilayo. Khulekela naleyo mpewu. Ethe Baba yawela kuleli altar. Baba wethu namandla enzima ngaliso. Vula Baba iminyango evalekile. Ngegama likaJesu. Yenza umangaliso Thixo wethu phezu kwezimpilo zabantwana bakho. Ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha Baba ngcwele siyabonga. Duma amandla obukhosi bonke sithi kungobakho ngoJesu Kristu inkosi engcwele. Father, we thank you. Father, we bless you. We give you glory, God, and we give you honor. In Jesus' mighty name. Thank you, Father. In Jesus' name. Asimshaleni sandle sikhulu uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mshaleni kakhulu uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bese sihlala phansi egameni lenkosi sithole izwi lenkosi. uNkulunkulu sewenzile umsebenzi somncane kakhulu umsebenzi mina engizowenza omningi inkosi isiwenzile. Luke chapter number 1 verse number 26. Luke chapter 1 verse number 26. Ufunde from ku 26 uye lapha ku 36 noma uyivale vele lapha ku 38. Luke chapter number 26, Luke chapter 1 verse number 26 to verse number 38. Luke chapter 1 verse number 26 to verse number 38. Khona osifundelayo siyababingelela babukele emakhaya egameni lenkosi uJesu. Amen. Thank you, Jesus. Uphilo mhlobo onjengo Jesu akakho uphumhlobo ke Verse number 26 to verse number 38. Akenishayela uNkulunkulu izandla. Kunomthwalo enguza wehla kwabanye abantu. Kukhona into engizwayo akusafani nangalesa sikhathi sifika lapha. Akenishayela uNkulunkulu izandla. Nithwele bazalwane. Nithwele into eyonisiza ukukhuleka emcele uNkulunkulu ukuba anethule umthwalo. Wangethula umthwalo owawungesiya. Wangethula yebo ke phalo lami Jesu yena wangethula wangi
Ivangeli ngokukaLuka uchapter ngu-1 isihloko sendaba ukuzalwa kukaJohane nokukaJesu kuyabikezelwa from verse 26. Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriyeli yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalili ogama lawo yiNazaretha. Ngenyanga yesithupha ingilosi uGabriyeli wathunywa nguNkulunkulu endaweni noma emzini wakuphi? Emzini waseGalile ogama lawo yiNazaretha. Lo muzi igama lawo iNazaretha. Entombini eyayimiselwa indoda ebizwa layo nguJosefa wendlu kaDavide, bizo lentombi nguMariya. Ayi Nkosi, mawuphinde futhi. Entombini eyayimiselwa indoda ebizo layo nguJosefa, le ndoda bemiselwe le ntombi wendlu kaDavide, lona-ke owendlu kaDavide, bizo lentombi nguMariya. Yangena ingelosi kuye yathi, wena ophiwe umusa, Inkosi nawe, ubusisiwe esifazaneni, kepha yena wathuka ngokwesaba, wazidla ngokuthi kungaba kubingelela kuni lokhu. Ingelosi yabe sayithi kuyena, ungesabi Mariya, ungesabi Mariya, ungesabi Mariya, ngokuba ufumene umusa enkosini. Ungesabi Mariya. Mariya, iyahlupha lento yakho yefie, iyahlupha lento yakho yokwesaba. Ungesabi Mariya, ngokuba ufumene umusa enkosini. Namhlanje uNkulunkulu uzolanda Mariya. Namhlanje uNkulunkulu ufusa Mariya. Namhlanje uNkulunkulu ufusa Elizabeth. Namhlanje uNkulunkulu ufusa Davide. Namhlanje izulu lifusa Josefa. Ungesabi Mariya, ngokuba ufumene umusa. Somebody say favor. Somebody say favor. Somebody say grace. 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 Oh Jesus. Verse 31. Hayi ufunda ngomoya namhlanje sisifunda. Bheka usakukhulelwa uzala indodana. Bheka usawukhulelwa uzala indodana. Ubusuku babantu abangabelethi ukuba babelethe namhlanje. Oh hallelujah. Ubusuku babantu izinto ezingenzeka ukuba zenzeke. Oh yes Jesus. Ashumayela kodwa eGolina. Amemezela yini ukuthi kusenguye izolo, nguye namhlanje, kuyoba nguye naphakade. Akaguquki lo Nkulunkulu. Namhlanje imangaliso usazenza. Thank you Jesus. Bheka usakukhulelwa uzala indodana. Bheka usawukhulelwa uzala indodana. Wiqamba igama lokuthi uJesu. Uzayiqamba igama lendodana ngokuthi kuJesu. Yena uyakuba mkhulu. Lalela lento ozoyibeletha akuyona into encane, inkulu lento.
kuthiwa indodana yophezkonke. lalela lozomzala uyakuba mkhulu ngamanye amagama awukhulelwanga into eyincane kodwa ukhulela izinto eyinkulu usazomangaza abantu bayobuzana abathi wenza ngani uthwalaphi njengoba abantu bathwala kule nsuku ngoba abantu bazi ukuthi impumelelo itholakala ngokuthwala kodwa nala kuNkulunkulu iyatholakala. Abantu nabaya kwamhlaba uyalingana thina siya kwaZulu liyalingana kukhona abathwala kwamhlaba uyalingana kodwa bakhona abathwala kuZulu liyalingana. Lento yethu thina ayisuke ebantwini ayivele ebantwini kodwa lento yethu isuke emazulwini. Mayisuke emazulwini akekho yakuyithatha akekho yakuyivimba isuke emazulwini. Uma izulu lithe yebo uba nongathi cha izulu balithe yebo uba nongathi cha uma salithe yebo yena uyakuba mkhulu athiwa indodana yophezkonke. Inkosi uNkulunkulu yakumnika isihlalo sobukhosi. Maria bheka uDavide. Maria bheka umncane kodwa unikeza izinto zabantu abadala. Oh Jesus. Maria umncane uyinganyana uyintombazanyana kodwa uyonikeza izinto zabantu abakhulu. Maria, you are just a young girl, but you are going to be given something that is going to shake the whole world. Maria, you are just a little girl, but God is going to bless you with great things. Thank you, Lord. Maria, you are just a little girl. Maria, you are nobody, but God is going to bless you. The world shall know that there is a young lady by the name of Maria. Your name shall be known. I can prophesy. May I prophesy? Hey, young people, kunabantu abashala e-Eagle Mountain bancane kodwa ngibona uNkulunkulu azobaphakamisa. Abanye bazoba namakhampani abo, abanye bazoba nama-brand abo. Ngibona abantu abasha ba-own ama-brand la. Ngibona abantu abasha baba nama-brand abo la. Your brand shall be famous. Your brand shall be known. Maria, you are a little girl, but you are carrying a big thing. Ile ndaba kuniwa kankana lelo usathana kayilwisinthe ngelutho yonke into usathana ayilwisayo ingoba usuku uthwala into enkulu awuthinta ababili abathathu uthi ungangiboni ngishe ungangiboni ngishe ungangiboni ngishe. Wangethula umthwalo owawungisa wangethula umthwalo awuwo anolomike ufa Yesu yena woku yebo ushada yebo ke awuthinta umakhelwane uthi akulona ihora lokulala leli akuwona umzuzu wokulala lona akulona usuku lokulala lolu suku lokwamukela imangaliso ivela kuNkulunkulu ngoba kungenzeki kubantu iBhayibheli lami engilifundayo lithi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Inkinga yakho wena ubheka abantu lalela phakamisa amehlo akho waphakamisela ezintabeni usho njalo uDavide yawuphakamisela amehlo wami waphakamisela ezintabeni ngabe usizo lami liyovela kuphina usizo lami luvela kuJehova odalile amazulu nomhlaba olonda uIsrayeli kayikuvuma kuba unyawo lami lushelele. Oh haleluya awuthinta ababili abathathu uthi akavumanga
ukubunyawo lwami lushele. Oh, hallelujah. Akavuma ukubunyawo lwami ubunya nawo lwami lona uthixo akafumanga yebo akafumanga nyawo lwami luselele nyawo lwami owenzileke kanye nomhlaba Jehova igama lakho wena ungumalusi shikababa yona owenzile kanye ubunyawo lwami nyawo lwami ushaba akongithintela umakhelwane unyakazisa umakhelwane tshela ukuthi akulona ihora lokulala leli akuwona umzuzu wokulala lona ngoba uNkulunkulu wenza into hamutima yetsa ntho o ska robala ngwaneso modimo wa tsa ntho ska bana le motho a robalang ka nako ena ka bone modimo wa tsa ntho o ska robala ka nako e modimo wa tsa ntho o ska robala ha modimo dia something o ska robala. Hallelujah. Sishumayele ukuyaphasike. Sishumayele ukuyaphasike. Wena ongayisifuna ukuthi uzwe lento inqaneke le ephasikeni yomi iphindwe kathathu. Yes Lord. Umamando Kosaya Adosa. Hey Maria, inkulu into ayiphethe. Awuthinto sethuzo kwakho umtshela ukuthi inkulu into ayiphethe wena. Ungaboni ulwiswa kangaka. Ungaboni kuhletshwa ngawe kangaka. Ungaboni uhletshwa inkulu into ayiphethe. Ngosengcwele. Oh hallelujah. Abanye bacabanga ukuthi basempini kuliwa nabo cha akuliwa nawe kuliwa nento ayiphethe. Akuliwa nawe. Usathane uvusa abantu ukuze wena ushift focus kulento ayiphethe. Wena bese ubuka abantu ungabuka abantu. Buka lento uthixo ayibeke kuwe. Ethwala. Nkulunkulu. Kodwa kaya siyashumayela. Hallelujah. Buka lento uthixo akunika yona. Akuliwa nawe mntana sekhaya. Ungalwi nabantu.
nawunento kaThixo awuthandwa. Wena inkinga yakho usafuna uncenga uthandwa abantu uyazifaka nalaba ngakufuni khona lokhu uyangena uyabona ukuthi abakufuni ulokhu uyafaka uyazama ukuyipesha phuma wena uThixo uyena okhipha uyosulimasa into kaThixo phuma. Hallelujah. Thank you, Lord. Naki sibuye abantu basampatli wasibo enake akinanqala umuntu akinanqala umuntu jwalo ukhathatswa ke akira unanqala umuntu jwalo ukhathatswa ke. Understand your calling. You are called to the high places. You are not called just, but you are called for the high places. You don't belong lower, you belong up there. We are forced to ungena nabo bantu abaphansi uloku uyaforce abakufuni nabo laba uloku uzukhathazeke mara namuthi moya bantu basampatli. Hey, mamela mo si uska forced abasawubatli abawubatli as long mudimu yena awubatla uska bana litaba libala ibana litaba limudimu. Osekwele. Ezukwendaba phansi kwamanzi ebukhosi hakelipheke sesiliphele sithandaze imvuselo yona enkulu ezukwendaba phansi kwamanzi sesilinde thina silindele kodwa moya ongcwele sesilinde sithandaze yona enkulu izamanje izamanje yona enkulu the revival is coming. Yes, imfuselelo. Imfuselelo yokhulula abantwana bakaThixo. Imfuselelo yokhipha inzali kaThixo. Yes, imfuselelo enkulu. Maria, lento ikhulelwe inkulu. Glory to Jesus. Verse 34. Nkosi yami. Maria wathengelosini. Maria wathengelosini. Lokhu kuyakwenzeka kanjani? Akusho umuntu wasemazulwini akusho sithunywa sasemazulwini lento iyokwenzeka kanjani? Njengokuba ngingayazi indoda na. Njengoba ngingayazi indoda na. Ngilosi yaphendula yathi. Yasi yaphendula ingilosi yathi. Moya ongcwele uzakuza phezu kwakho. Yaphendula ingilosi kaThixo yathi umoya oyingcwele uyakuza phezu kwakho. Amandla phezu konke akusibekele. Amandla phezu konke abeseyakusibekela. Ngakho-ke okungcwele okuzazalwa kuyakuthi ke lokho kungcwele kuyakuzalwa kuzathiwa indodana kuyakuthiwa indodana yophezu konke. Maria,
This is the procedure. This is the method. Let us ngayo. Firstly, the Holy Spirit will come upon you. Before a miracle happens, the Holy Spirit must come over you. You must be covered by the Holy Ghost. Before a miracle happens, you must be filled with the power from above. You must be filled with the power from above. The Holy Spirit will come upon you. After the Holy Spirit comes upon you, the Holy Spirit will cover you. The Holy Spirit will overshadow you. Hey, basalwa, ismangaliso phakathi kwakho nesimangaliso umoya oyingcwele uyanofanele qanehle bese siyaqala izinto ziyenzeka empilweni yakho. Umoya oyingcwele uyena ongibela hambe bese izinto ziyenzeka. Mangakahamba umoya oyingcwele asenzeka izinto. Lalelani basalwa, ekuqaleni uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlanele ngenalutho. Moya kaNkulunkulu waheleza phezu kolwandle, waheleza phezu kodwa, waheleza phezu kwamanzi. uNkulunkulu wabesethi akube khona ukukha. Moya oyingcwele akudlule yena qha. Thank you, Jesus. Akudlule umoya oyingcwele. Oh, yes, Lord. Ibandla ligcwaliswe ngamandla kamoya oyingcwele. Jesus. Abazalwana bathola umoya oyingcwele. Hey bazalwana, kule phasika ungavuma ukubuya ungamukelanga amandla kamoya oyingcwele. Ilwa kule phasika uma ngabe uzwe uyongena emanzini ngoba siyobabhabhadisa ba. Mfuna umoya oyingcwele, mfuna mbhabhadiswe, mfuna kuma-service kusukela ku-Friday, first service, second service, sithi third service Saturday, fourth service Saturday, sithi fifth Sunday, sithi sixth service Sunday, two service. Kunama-service awu-6 akwenzeki, ngeke kwenzeke. Kwaba mfunda ngeqiniso umoya oyingcwele. Hey, uhambo lwakho laseThekwini, ukwehla kwakho nokunyuka kwakho ubuye khona akuzufana. Thank you, Jesus. Akuzufana. Thank you, Lord. Ngiyana. Jesu. Bheka uElizabeth isihlobo sakho. Nayo ukhulelwe indodana samdala. Lenanga yesithupha yakhe obethiwa inyumba. Hayi. Bheka Maria mangaba uyikholwa lento engiyikhulumayo, hamba kulona omdala. Lona okuthiwa usemdala, ibeletha kuphelile, isibeletha sisekho. Hamba buza yena. Lona abantu abathi kuye ngeke sabelethe, lona abantu abamrayithe off. Hamba buza yena ukuthi kwenzakaleni. Wena njengoba ukhala ngokuthi umncane, hamba esalukwazini esidala, hamba kugogo omdala. Mntanam bamba mntanam. Lento kaThixo ayinabudala, ayinabuncinci. Lento kaThixo yinto kaThixo, iyenzeka komncinci, iyenzeka komdala. Akuthi into makhelwane uthi makhe, akulona ihora lokulala leli, akuwona umzuzu wokuzela, lixesha likaThixo. Verse 37. Ngokuba akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Oh, uNkulunkulu. Kuthi kakhulula lento, kuthi khulula lento, ngoba lithi iBhayibheli lami akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Ngamanye amagama nale yakhe inkinga uNkulunkulu akayisolve. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Nkosi yamoya Oh, oyingcwele. yes, Jesus. Ela Masaya, ela Makhosataya, ela Babosaya. Lenda yizukwenzeka ngokuhlakanipha kwakho, lenda yizukwenzeka ngokufunda kwakho, lenda yikwenzeka ngamandla akho, kodwa lento
izokwenzeka ngomoya kaNkulunkulu ngoba kungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Lalela singena kwisizini isikhathi esingena kuso isikhathi sokusebenza kaNkulunkulu. Zenzakele izinto zenziwa ngabantu ngamandla abo nangokuhlakanipha kwabo, kodwa singena kwi-season. God is introducing us to a new season, a season that is called a God's time, a season that is called God's Chronos, a season that is called Chronos. Somebody say Chronos. Somebody say Chronos. What is Chronos, Mfundis? Chronos, it's God's time. A time that always comes when the time is right. That is why the Bible says in due season. That time is called a due season. A due season is God's time. What is God's time? It's Chronos. What is Chronos? Chronos is God's time. It's a season lakhona uNkulunkulu anganandaba ukuthi uzalwa emndenini wenqalekiso. Isizini la uNkulunkulu anganandaba khona ukuthi uhlala nabantu abathakatha. Isizini lakhona uThixo anganandaba ukuthi usebenza nabathaka. Isizini lakhona uNkulunkulu anganandaba ukuthi ukhonza nabathaka. Isizini lakhona uThixo athi anginamsebenzi. Glory be to God. Hallelujah. Oh Jesus. Bambu 38 mntanami. Bambu 38. Bambu 38 isithandwa senze. 38. Verse number 38. Qedela 37. 37. Mbambe, mphi. Ngiyamasi. So sekafari. Kodwa Nkosi yami moyo wethu. Bamba mfowethu. Ngifuna uyibambe ngale beat ethi. Ngifuna ngaleyo. Khona la siyakhona. Ngiyamazi. Ningayidonsi nithi ngiyamazi.
Verse 37. baseThekwini abagoduke. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. uMaria wathi, "Pheka ngiyincekukazi yenkosi, akube kimi njengezwi lakho." Ingelosi yamuka kuye. Lalela. Kunezinto abazalwane kufanele bayikhiphe kuzo ngalento yokukholwa. Ngoba lento yokuloku ni debate niphikisana nabantu ngokukholwa, umuntu olimalayo wena okholwayo. Abantu abangakholwa abayi ukulimala ngoba bakholelwa kulezinto abakholelwa kuzona. Ukhuluma namhlanje uMaria after ingilosi ithi kuye uzawukhulelwa uzale umntwana, uMaria wasebuza umbuzo ngoba kufanele sometimes ureasone ucabanga. Wasebuza uMaria kulesithunywa sasezulwini wathi, ngiyayizwa into oyisho but sengicela ukwazi indlela ezokwenzeka kanjani ngoba mina angaze ngihlangane nomuntu wesilisa. Lento ngitshela yona it's something that happens when these two people meet. So now I haven't met anyone, even the one engimiselwe yena asikahlangani. Mighty Jesus. Lo misiwe ogama lakhe lunguJosepha akakangithinti. Now tell me ukuthi ke lento izokwenzeka kanjani. Yabe seyithi ingilosi, Ngalezo zinsuku uMaria wasuka. Mana sisi. Yakala uMaria engakasuki. Asingeneni kuyimesi. Asingeneni kuyimesi. Sisolve uX. Uthi omunye wesavelelo nasesikoleni ngabalekela leyo nto. Usheshileke ukubuyela. Ukubaleka ngoba manje ngikubusela edeskini. Now let's simplify this. Uthi uMaria, okay. I hear, but I don't understand. You see, I'm this kind of person. You need to explain. You need to go in details. Baba, with due respect, how is it gonna happen? Because what you are saying when we are talking about giving birth, when you're talking about conceiving, it's a process that takes two people. It takes a man and a woman. So now you are saying to me, I'm going to give birth, I'm going to conceive. My question is, how is it going to happen? Because the one that is kept for me, we haven't done anything. Then how is it going to happen? Because according to my understanding, this is a process. When these two come together, they will produce. So now we haven't come together. So now how is it going to happen? Baba, akuchaza umuntu wasemazulwini ngoba koqala into engiconfusile ngawe. Ngiconfuswe ukubingelela kwakho. Lesibingelelo angisazi mina. Kona ngiyakubona ukuthi ungumuntu kodwa awufani nabantu bakuleli lizwe. Kodwa uyakhuluma kodwa futhi into oyikhulumayo ibuye ingxaki. Ngoba number 1 nje ngisashaywe mina isibingelelo sakho. Uthe wena ufika lana wathi wena othandiwe. Thina sijwayele ukubingelela la ekhaya sithi dumela sanibona molweni, hayibo molweni, sanibonani, good morning, goeiemôre. Manje wena uqhamuka sothi wena othandiwe, ithi inkosi ngikutshela ukuthi uzawukhulelwa, ngisadidwe nje isibingelelo sisodwa nje.
baba kahle kahle wena ubuyaphi? Language bani le oyikhulumayo? This is where now abazalwane, they are missing a point. Because abazalwane, they fail to understand the abazalwane, they want to talk before understanding the language. When a China or when a French greets you, bonjour. Amelangu kichimuti, good morning, good morning. Baba, wait a minute. What is the meaning of bonjour? The key how to receive from God. Ngoba kwenzeke two things in one line. The first thing is the greeting. The unfamiliar greetings, it follows by a statement that says you are going to give birth to a son. You are going to conceive and give birth. Maria akakijimelanga kuleyo kubeletha noma kuleyo kukhulelwa, kodwa ufune uku-understanda ilanguage ka kubingelela kuni lokhu muntu wasemazulwini. Kuba bazalwane balezi zinsuku sithi ke a miracle is going to happen, a miracle is going to take place, I prophesy, but bazalwane I receive, without understanding how the miracle is going to happen. Because there are key things. Ezintweni zikaNkulunkulu nibobamba, nilalele kahle, nilalelisise noma nifunda, nifundisise. Ngoba uNkulunkulu in one sentence angafihla izinto eziwu-10. Thou art favored. Hey, thou art favored. Mariano. Hey, wena obusisiwe esifazaneni. Uthi uNkulunkulu ngikutshele uzawukhulelwa uzale umntwana umqambe igama ngokuthi uJesu. Ngiyeza kuleyo asiqalela kubingelela kuni lokho. Umoya ongcwele ngaphakathi wathi Maria, lona muntu omi phambi kwakho akuyena umuntu wakulelizwe, lona umuntu wasemazulwini. So na ukuzobiza ukuthi mawukwazi ufuna kuma-understand ke umbiza ukuthi ungene kumoya, ngoba lona ukhuluma ngomoya. Abazalwane, they want to receive izinto zikaNkulunkulu babe bangekho kumoya. Even when, because everything that happens in your life, every word, everything that you do, it begins in the spirit. If you don't understand the spiritual language, you can receive from God. Firstly, you must understand the spiritual language. That is why sometimes when we pray, after our prayer, sikhuluma into abantu abangayi understand. Siyathandaza mudimu wakalukilenge, kiyarapela kalina le matala murena Jesu wa Nazareth, mudimu ibona hote, mudimu iramihlolo, bese siyashintsha urabakasuka bayonda, arimando bosekereya, ribababasaya, singena kumoya manje. We speak in the spirit. The devil cannot understand this language because Jesus. This language started after the devil was chased away from heaven. As much as the devil has the wisdom and understand things, because he was an angel that worships and that stand in the presence of the Lord, but he doesn't understand spiritual language. The devil will never understand us. When the church begin to praise in the spirit, Ratalia Makosaya, Mikotoshi Kataya,
Fire. Lipa papa. Usatana uzipha moyikhala ngapha. Akazi ukuthi sithini. Izulu kodwa masithi rabasukata ribasondo. Izulu liyazi ukuthi sithini. Ingilosi ziyezwa. uNkulunkulu asemazulwini uthi naba abantwana bami kahleni thulani zidalwa bayakhuluma emhlabeni rikhabasonda ribabashike. That is why nomzalwana you must be baptized by the Holy Spirit, because when you are baptized by the Holy Spirit, there's no way that you can be baptized by the Holy Spirit but not understanding or cannot pray in the spiritual language. We speak in the spiritual language. Randa makosa, brekata rabasaya, ripa kushataka, ripa kototo, ripa rando saya, ripa rondo kosata, ripa babo shataka, ripa baba saya, rikando bosa. Hey! Amadimona wezwa lutho, amadimona mathakatha bezwa lutho, kodwa ingilosi zezulu ziyezwa. uNkulunkulu asemazulwini uyezwa, uSathane akezwa lutho. Uyayibona imilomo iyakhuluma kodwa ukuthi thini akezwa. That is why I'm encouraging the church to pray in tongues, to speak in the spirit, to pray in the spirit, because when we pray in the spirit, bazalwane, the day uzoshintsha. Lo mkhuleko uthandaza, lo mkhuleko uthi mama wethu osozulwini egameni likaJesu uyakuzwa uSathane, ngoba uSathane uyazazi ilimi zabantu kodwa akazazi ilimi zikamoya, akazazi ilimi zikamoya. Singakhuluma iBhayibheli. Singakhuluma iBhayibheli bazalwane. Singakhuluma iBhayibheli na. Singakhuluma. Now ingilosi. Ngoba ngifuna ukuyifundisa kahle lento namhlanje. Yengilosi nomuntu. Ngoba every time makuzokwenzeka isimangaliso, there must be a messenger. Okay, all right. Mhlambe nina ngoba nihlabelela phambili niseduzane, nisheshe ningene mhlambe kumoya. Abangathi bale phansi, nina niphezulu kanya. Ayikho into emhlabeni eyake yenziwa uNkulunkulu angathumelanga ingilosi. Bazalwane, thanini impostolo. Bazalwane, understandani ukusebenza kukaThixo. Ningafani nalabazalwane abathi beyikhohlisa ngenxa yokuswela ulwazi. Ningafani nabazalwane abathi mina nje inkosi yami nginankinga, mina ngiyakwazi ukuyikhulekela kuNkulunkulu, mina ngiyakwazi ukuzithandazela. That is a fool. You are a fool if you said so. You disobey the order of God. You are a fool if you say mina ngiyakwazi ukuyithandazela. Zithandazele sibo. Ushuthi wena uthandaza uNdlulwana. Uthandaza uNdlulwana wena. Watholani wana ngemkhuleko yakhe eminingi ayithandaza. Lutho. Until a man of God speaks. Because izulu line order, there is a heavenly order. Ayikho into uNkulunkulu ayenza kulo mhlaba angakhulumanga nabaprofeti. Oh Jesus. Cela ungivulele uAmos chapter 3, mhlawumbe verse number 8 if I'm not mistaken. Amos chapter 3 verse 8. Usheshayo ukuvula avule masinyane. Sizibandla na. Amos chapter 3 verse 8 if I'm not mistaken. God cannot do anything unless God speaks to his prophets. Funa lelo verse.
uNkulunkulu angakwenza angakhulumanga nabaprofeti. Uthini Amos 3:8? Ya. Ilona. 7. Okay, bathi 7. 3:7. 3:7. Ngokuba inkosi uJehova ayenzi lutho, ingayambulanga imfihlakalo yayo ezincekweni zayo abaprofeti. Ngokuba inkosi uJehova ayenzi lutho. Bamba, stop. Amukho full stop lapho kodwa asofa noma sithi comma. Inkosi uJehova ayenzi lutho. Kubambe lokho. Inkosi uJehova ayenzi lutho. Kephi? Ingayambulanga imfihlakalo yayo Kephi? ezincekweni zayo abaprofeti. uNkulunkulu ayikho into angayenza kulomhlaba angakhulumanga nabaprofeti. Number 1, umhlaba lithi iBhayibheli uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Ake siconcentrate kumhlaba. Umhlaba wawunikezela amadodana abantu ukuba basebenze babuse phezu komhlaba. Genesis chapter 1 verse number 26. Now let us create man with our own image. Let man be like us. Let man have power. Let man have dominion. Let man subdue. In other words, there is no production, there is no subduing, no, there is nothing unless God permits it. Unless God permits it. Ayikindo emhlabeni engasehlela as a surprise. Ayikindo a surprise. Yonke into enzakele uNkulunkulu wayibona ngaphambili wakhuluma ngayo. Mighty Jesus. Manje sengifuna ukukhuluma ke ngomprofeti nangengilosi. Ngoba awukwazi ukuhlukanisa umprofeti nengilosi into eyodwa le. Ungese kuwaphela kimi. Ukuthanda mina ngikhumbula ngikhumbuli ungihluphekela ungihluphe. Fundani bantwana ngenani kuGoogle masinyane ni type nithi he has made his servants the angels of fire. He has made his angels or his servants. Kukhulani bantwana nintshela ukuthi likubani lelo verse. Namhlanje nginceda abantu abathi ingilosi kaNkulunkulu mayifikile bathi thina sinandaba nomuntu wenyama, thina sibheka uNkulunkulu. Umuntu wenyama ophila emhlabeni onyathele intuthwane naye owenza izono. Naye wenza izono njengathi. I'm helping those people. Ukuthi uNkulunkulu angenze lutho emhlabeni engakhulumanga nabaprofeti bakhe. Amanye amagama usho ukuthini baba le verse akulichaza. Lisho ukuthi uNkulunkulu angeke ehlisele idisaster phezu komhlaba, umhlaba kube khona idisaster eSouth Africa angakhulumanga nabaprofeti abakhona. uNkulunkulu ngeke ehlise imvula yezibusiso angakhulumile nabaprofeti. Because there must be a messenger. Phela uNkulunkulu akayithumi. uNkulunkulu yonke into ayikhuluma. Number 1, uNkulunkulu usezulwini. Izinto uzenza emhlabeni. Izinto ezenzeke ezulwini asikho isidingo sokuthi uNkulunkulu asende ama messengers, because ama messengers vele bahlala noNkulunkulu. There is nothing else. Messengers in heaven, they are not working in heaven. Messengers are made to work on this earth. Izingilosi zidalelwe ukuthi zehle zisebenze ezulwini. Ingilosi ziyahlala ezulwini, ngibona izinkanyezi nayi
one, ukumdumisa. Awukho umsebenzi owenziwa ezulwini. Ezulwini ayikho into eshodayo. Izulu linayo yonke into. So messengers, kuthiwa ama messengers zithunywa ngoba zithunywa kuphi? Ebantwini. Ingilosi phela zisebenza ukuthunywa ebantwini. Ingilosi ayithunywa elwaneni. Ilwane zisayibambile order kaNkulunkulu. Nazo inyoni azilimi kodwa ziyadla. Ekseni ziyasuka uyibone zithi ziyoshona ngani. Ntambama uzibone zikhuphuka zithi sesiyolala. Zidla. Zitshale nini? Azitshale. Uthi uNkulunkulu njengokwehla kwemvula yehle ezulwini. Ingabe sabuyela inethise umhlaba. Uthi uNkulunkulu linjalo ke izwi lami kulaba balizwayo. Alehli lize kubantu liphinde libuyele ekhaya ezulwini lingawenzanga umsebenzi. Njengoba uNkulunkulu alehlisile namhlanje uzolilinda lizothi liyabuyela ezulwini athi uNkulunkulu wena awukawenza umsebenzi. Fanele lisebenze izwi likaThixo phakathi kwethu, liwenze umsebenzi, liwenze umsebenzi bese liyobuyela. Masalibuyela ithina ke esesithi bayadula izulu. Baba siyabonga umangaliso owenzile. Sekusuke sekubuyela izwi kuNkulunkulu. Libuyela kanjani? Ngoba seliwenzile umsebenzi. Indumiso ukubonga lesikhathi nimila bazalwane ngizobonga uNkulunkulu. For 20 years bengihlushwa spiritual husband, kodwa wathi umpostoli bonke abahlushwa idimoni likaTikolosha abese ngaphambili azobakhulekela ababeka izandla. Bazalwane soloku ngagcina ngalelo langa ukuhlushwa uTikolosha. Sakubuyela izwi elathunyelwa uNkulunkulu wathi hamba bakhulula, hamba bakhulula, hamba bakhulula. Njengoba ngila ngithunyiwe ukuzokhulula abantu, ngithunyiwe ukuzoqaqa ibopho, ngithunyiwe ukuzofuna iminyama, ngithunyiwe ukuzokhahlela abathakathi. Tshela makhelwane uthunyiwe leyaba. Mase ngiyathanda. Ukhona olutholile le verse? Wenzile ingilosi zakhe amalanga bomlilo. Utholile? Funda. Funda sisi. Ncwadi yamaHebheru isahluko sokuqala verse 7. Hebrews. Ngezingelosi uthi owenza izingelosi zakhe zibe yimimoya, isikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Hayi! Hayi! Hayi, phinda sisiphinda. Ngezingelosi uthi Bamba, ngezingelosi ngama angels uthi owenza izingelosi zakhe zibe yimimoya, isikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. bamba ke yayikhonzi bamba siyeza kuyo. Asikhulume kuqala ngama angels. Uthi wenzile izingelosi zakhe zibe yintoni? Funda sisi. Wenzile ingelosi zibe yintoni? Owenza izingelosi zakhe zibe yimimoya. Owenza ingelosi zakhe zibe yimimoya. In other words, njengamanje la akeke kwenzeke sihlangane ngoNkulunkulu kodwa ama messengers angabibikho. Angeke kwenzeke sihlangane la ingilosi zingabikho. As long as sihlangane ngoNkulunkulu ingilosi ziyehla. Hallelujah. Into enza ukuthi singayiboni ukuthi uzenze zaba imimoya. Noma uzenze zaba umoya. Angels are spirits. Ama angels are spirit being. Zikhona la, zimile la, njengoba ngishumayela la. Naya enye la, enye naya ngale, naya enye lapha emumva, naya kukhona emnyama, kukhona emnyama, kukhona emila ipulpit. Ile gadisi ukuthi lingaweli phansi. Imila. Oh, kodwa Nkosi yami, salute. I salute the angels in the house. Salute the angels in the house. Shana ingilosi idalwa
iza. Ayethe. Nkosiyami, nasesikhathi bamba wenzile izingilosi ukuba zibe Wenzile izingelosi zakhe zibe imimoya. ingilosi lalela akushiwo imimoya, the evil spirits, kodwa kushiwo the spirit being, angels. Angels are spirit being. You cannot see angels with your naked eye unless you are favored by God. There are people who have so much grace that they can even see angels. Mighty Jesus. One time umntwana omncane wakwatestifya etshela umama wakhe ekhaya uthi, mama, lesikhathi uPastor Shabalala ashumayela khona lo munye omlandelayo ugqoka izinto ezimhlophe mara ngathi unezimpiko, uhamba emva kwaBabshabalala. UBabshabalala nakathi izandla naye uthi izandla, uBabshabalala nakashona phansi naye ushona phansi. Wenza into enzo uBabshabalala. Umuntu omdala wathi hayi wena uyasiza ukuthi uthini? Wathi mama ngiyibonile mina ngabheka, bonile isikhathi sengikubheka mina esontweni. Niboqaphela abantwana abanibuka esontweni. Ngathi kumntwana ngibukani? Lekenge inenhlanhla. Wabona ingilosi lo. Usethi njalo uBabshabalala nakangena khona abantu abahamba phambi kwakhe. Uthi mama hayi abo baba beprotocol. Uthi na mama ngisho laba baba begqoka amabhantshi amnyama mina. Uthi ngisho laba abagqoka ezimhlophe bahamba phambi kwakhe bafike bakhwele phezulu estage bafike bahlukane abanye bayale abanye bayale abanye bayema noBabshabalala beme noBabshabalala. Wathi mama namhlanje ngisafuna ukuyikhuluma kahle lento. Akungitshela lento oyikhulumayo uzwe ngomuntu noma into oyibona. Kwathi umntwana mama ngiyakutshela every time mina ngiyabona futhi kakhulu makushumeni baBshabalala ngiyabona mina. Usethi mama ubona uthi labantu abagqoke amasuti mawubabhekile mama ngathi amasuti mara mawusubhekisisa kahle amaphiko lezi zinto ngathi ilezinto lezi ezimhlophe into ezimhlophe zibi. Uthi lokhu mama lokhu yabona inyoni mayindiza lokhu uma msiyabona ukuthi amaphiko insipho. Usethi mama zinja banjani labantu? Uthi ebusweni nawubabheka ngathi ababhekeki kahle so mara mawubabheka emzimbeni ngathi bagqoka izinto ezimhlophe. Umama wabamba ukuthi ama angels. Usethi umama uBabshabalala yazi into yenza umntwana ubona izinto ezingaboni. Uthi tata ka uqhubekele ekujuleni uthandaze lo Thixo omthandaza ngoba umntwana uthi njalo xa kuzawungena wena kubonakala iangels. Uthi tata ushabanza athi iangels noma nami ndingazi kodwa the way achaza ngakhona lo mntwana uthi abantu banxiba into emhlophe kodwa xa ujongisisa kakuhle into yakhona ngathi inamaphiko inezinsiba. Uthi tata Moses iangels ezo. Ndithi umntana uthi ubona leyo nto uthi sokusho lento kwaze kwaba kayi2. Uthi njalo makushumela wena uyayibona lento. So now ngifuna ukuchaza leli verse bese siyathandaza. Lithi ke uNkulunkulu lo obhala amaHebheru kwaziwa kodwa ezikolweni noma kuma Bible college as a scholars kuthiwa the style of writing it shows ukuthi the book of Hebrews was written by the Apostle Paul, though akekho umuntu onesiqiniseko sebathi according to the style of writing uMapostle Paul uyena obhala incwadi yamaHebheru. Manje ngifuna sibambe lokhu ke umbhali walencwadi usechaza into enziwa uNkulunkulu. Ngifuna ukuthi abantu bayibambele. Uthi uNkulunkulu wenzile izingilosi zakhe imimoya. That is why mina ngayifakazela le yokuthi uNkulunkulu ingilosi zakhe uzenze zaba imimoya. Why baBshabalala usho njalo? Mina ngiphila nje befana mina kade ngashona. Hayi kanye hayi kabili kodwa kathathu thina nginitshela
eyokuqala i-accident kwafanele mina ingibulale. Emakhaya le kunebhasi eliya ethatha abantu estopini liye-edrobheni, malibuya ngo-2 fanele sibe sestopini, abantu abadala baye eTown. Sesimayithi 1:30 siyaphuma ekhaya sigijime, siyenzela ukuthi uma kufika ibhasi ngo-2 estopini, ngoba baseke safika after 2 sasishaywa thina, sikhule thina sishaywa-ke. Kuthiwa why nifike ibhasi because abantu abadala kumelanga balinde nemithwalo. Sigijime ngenye imini siyigroup ekhaya, sikhula sabantwana babomamncane babomamkhulu, sikhula nje siyigroup. So sigijime ngelilanga, bagijime igenge lengathi indadlanyana, bangishiye. Uma bangishiya bawele bacross umgwaqo, uma bacross umgwaqo bahlala ngaphesheya. Mina kuba ngisesabhayiza ngisemncane ngiyeza ngiyagijima, angizange ngibuke ukuthi kunemoto, ngizange ngibuke ngapha, azange ngibuke, ngavele nje ngawe. Uma ngiwela sengiwelile the first line engapha, mangijampa le line emhlophe njengalapha kule ndwangu le eyelo, mina ngila nayi imoto emnyama. Leya moto angazi ukuthi mina kwenzakalani ngoba ngiphezu kweline, ngisazobeka lenyawo ngithi ene ispeed semoto si quicker than umuntu. Nayi into eyenzeka, imoto ngayibona iza, ngalindela into ukuthi izothi ku ingishayisa, but uma ngabe le moto iza seyizongishayisa, angikwazi lo moya mina wavela nje wathi ship. Ngezwa lento yangithatha yangilahlela etshanini, lala etshanini. Laba kanti sebawelile bathwala izandla bathi oh yamshayisa, bavala amehlo. Yayomela lapha imoto, wehla lo baba wesa, mina ngilele etshanini. Lo baba uyafika uyababuza ukuthi uphi lo mntwana, bayakhala laba bantu babumshayisile, akekho phasi kwemoto. Lo baba no, akekho phasi, angiboni nagazi, uphi lo mntwana. Hey, sebayafuna manje ukuthi kanti ngishonephi, bayafuna kuthi ngelikade i-hour libuye kimi, bese ngiyaphakama etshanini. Ngathi mangivela etshanini, hey baqala phansi bathi nasi isiphongo, bona babaleka mina kodwa abantwana bakithi, because ey'ngqondweni zabo bazitshela ukuthi imoto sengishayisile. Yini babashabalala ozama ukuyichaza la? Ngizama ukuchaza lezi ngilosi zikamoya, ngoba angeke ibazalwane, ngeke uyabona uNkulunkulu ukakusindise kwibullet. Amukho umuntu faster than ibullet, kodwa ingilosi ziyalishaya ibullet ngoba fast. Angels are very quick. Angels, angels, they have a lightning speed. Uma ngabe nali bullet bayakudubula, yazi ingilosi ingasuka ithi shu, ithatha ibullet lithi, ibullet lithi shu lindlule kuwe. Mina ngabona imoto isingishayisile la khona, ngithi ngiyamamenza, ngithi kwafika into yangithi shup yangilahlela etshanini. The second accident, same thing, eKatlehong emarobotini. Nali bhasi ngiyalibona ukuthi leli lingishayile, lishaya iroboto ibhasi siyawela. Kwakumele lingishaye, angazi indafika ngithi shup yangithatha ngibeka ngale, ngazowela ngakwipali leli yelo le robot, ngawa lapho bahlala omama ababeme ngaphesha komgwaqo bathi Nkosi yami umntwana kabani lo bavala amehlo. Lesikhathi bavala amehlo, kanti uNkulunkulu yena wenza ukuthi bavala amehlo, ngoba uNkulunkulu nakenza into yakhe akafuni ibonakale. Ngoba abantu babezongibiza ngomthakathi, but uyathakatha lo mntwana, kanti uNkulunkulu wangithi shup ngithatha ngibeka ngaphesheya. Omama sebayafuna ukuthi Nkosi yami uphi umntwana, ibhasi la yomela lapha, udriver wacheka ngaphansi akunamuntu, udriver uyahamba uthi uzobona igazi alikho. Bayafuna bomama bathi uphi lo mntwana, no driver naye uthi uphi lo mfana ngimbonile mina ngilele ngasepadini
liye kuthi lokho kuthi ndwe kimi bese ngiyaphakama mangiphakama ngiyayithintitha bathi abomama hayi bo king yena babaleka babona ngathi ispoke kanti uNkulunkulu yena ongisindisile. Now nalithi ke iBhayibheli wenzile ingilosi zakhe imimoya ngamanye amagama when the presence kaNkulunkulu isuka ikhona enkonzweni kusuka kukhona idalwa zasezulwini. Bazalwane into edonsa idalwa into edonsa ama-angels ukuphila ubungcwele nokuthandaza iyona nto edonsa ama-angels abe khona phakathi kwethu. Ama-angels cannot resist the presence kaNkulunkulu. God himself cannot resist his presence. Ibandla elithandaza kuNkulunkulu elishumelisa likaNkulunkulu eliphila ubungcwele liyamdonsa uThixo. I-presence noma i-holiness it attracts God. Iyamdonsa uThixo noma bengathakaye igili kodwa nasiphila ubungcwele sishumayelisa likaNkulunkulu siphila kahle emakhaya. uNkulunkulu uzoba khona njalo phakathi kwethu. Uba khona with the form of angels. Uza ngezidalwa ziba khona ingilosi phakathi kwethu. Bazalwane sisithi dasithumisa sizwa kwangathi kunefu kusuka kuyidalwa kusuka kuyingilosi zikhona phakathi kwethu. Now listen. Now wenzile ingilosi zakhe imimoya wabesekenza bampake manje wabesekenza ngifuna ukuza kule yama-angels lawa 18 wabesekenza izikhonzi zakhe owenza izingilosi zakhe zibe yimimoya. Yebo. Izikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Izikhonzi thina uNkulunkulu usenze saba ngamalanga bomlilo. Ngamanye amagama uNkulunkulu nakhona into engekho right la afuna ukuyishisa ngomlilo. Kumele mina ngikhulume. When I pray lalelani bazalwa, when I pray ngiyadlula ekuthandazeni ukuthi ukuthandaza ushabalala ma kodwa mase ngifika kule level la khona amandla kaNkulunkulu ehlala phezu kwami. Umkhuleko wami nangiwukhipha kuphuma ilanga bilomlilo. Bazalwa, demons they cannot stand the fire. Demons and witches they cannot stand the fire of God. Kukhona ukuthandaza uthi nasothandaza uzwe ukuthi akusathandazi mina la akusakhuleki mina la noma nani nizwe nithi akusasuba bushabalala lothandaza. Ikhona lento ethanda kuthandaza izilimi zomlilo. Masangithi roboko satanaba zikatori mahaso riba papa katosa ila baba santaka baba inana mama mama ila baba sataya ila baba mama kasaya urakata kata urapasata yateke bosa ila baba sataba yandela bosa inana makuta Lasos God umkhuleka kwenza wakhala umlilo nxa sonke wakhala umlilo nxa sonke kuba nomlilo kaThixo phakathi kwale ndawo khuna mama Masaya Saleya bahosa Randa masitaba Rendene bos Rekata bos Oyotole pas Rekataria bahosa Mama doshataya Vedere bosantaria mama Kanana baba kosotokoya Shiba baba kosata Shikataria Shada baba sanda Mando shata brakotosha Lipa soto lipa papa Shanda nana makotoko soto Ripa papa sotapaya. Oh hallelujah Jesus Kanamasuta Kananamaseke Yamamamosa Repepesika papa Usata Handelebosa Ikoni Dagiswa Yokuna Mama Romosika Bayonda Urababosa Tabababasa Sananamaseke Shandamaya Shenenebosa
ake nimshayele izandla uNkulunkulu. Yena mabahosi. Sesiyothandaza. Nkosi, release your favor phezu kwabantwana bakho Nkosi. Nkosi, thela umoya. Thela umoya. Oyigcwele Yesu kwabantwana bakho. Uso yebo sesiyothandaza abangcwele. Oh moya ongcwele. uNkulunkulu ufuna bamfuna ngenhliziyo namhlanje kule ndawo. Bambane singiyathandaza. Oh Nkosi Yesu. Oh Jesus. Hey. Telu moya, telu moya. Yesu kwabantwana uso wakho yebo umsebenzi kama ngicela bazalwane ukuvala lento. Ngicela ukuyibamba lento ngiyivale. Wenzile izingelosi zakhe imimoya, kepha wenzile izikhonzi zakhe. Uzenze ntoni izikhonzi zakhe? Uzenze zaba ngamalangabi omlilo. Glory to Jesus. Kukhona la siyakhona. Sizawungena bangcwele kwelesithathu izulu. Mukarandosa nababosi andananamos. Wenzile izingilosi zakhe imimoya, wasenza izikhonzi zakhe amalangabi omlilo. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu, nina niphethe umlilo wami, nina niqothula nishise konke okungalungile ngoba izwi likaNkulunkulu liyashisa. That is why nanifika nakhona kunembewu kaSatha uyasho umzalwane ngaphaka. Hey, nasishaya umjolo sithi mamzalana ujoli ungezwe ubuhlungu ngoba kusuke ngasiyithi kodwa umlilo kaJehova, umlilo ohlayo, umlilo oqothulayo nawusubuhlungu kusho ukuthi unezinto zikaSathane ngaphakathi kuwe ngoba izwi likaNkulunkulu alikwazi ukukulimaza. Kusho ukuthi kunezinto engalungile kuwe, azishe izinto zikaSathane, azishe, azishe, azishe. Fire! Open some umlilo 7 times. 1, 2, Fire! 3, 4, Fire! 5, 6, Fire! 7. Fire! Fire! And to your name I will
unto your name. I will breathe myself unto your name. To your name. I will breathe myself. Cela sothandaza wenzile ingilosi zakhe imimoya, wenzile izikhonzi zakhe amalangabi omlilo. Oh, glory to Jesus. That is why thina ibandla kumele lisikhulekele njalo, ngoba ukukhulekela umfundisi kufana nokhwezela inkuni emlilweni. Thina sakhulele emakhaya, lapha emlilweni mangabe kubekwe ibhodo leli elikhulu lelugalaza, kufakwa inkuni zihlohlo la ngaphansi. Ma ungabe ufuna ukuthi inyama ivuthe, kumele ukukhuzele njalo lokhu uyakhwezela lapha kuyavutha. Abazalwane umsebenzi wabo ukukhwezela isikhuni ukuthi umlilo ungacishe e-altar. Wacisha umlilo e-altar azenzeki izinto, kodwa umlilo wavutha e-altar ziyenzeka izinto. Lalelani bazalwane, nginitshela indawo, as long as the fire keeps on burning in this place, things, miracles, they keep on happening. But in the day when the fire will be quenching this altar, no miracle will happen. The fire must always burn in this altar. That is why ngihlala entanyeni ngendaba yomkhuleko. Ngoba why nginfostelela ukuthi nikhule, ingoba ngifuna umlilo uvuthe la, ungacisha umlilo la. Manje sinenkinga ke emabandleni kulezi nsuku, ngoba sinabazalwana abavuthisa umlilo, sibe nabazalwana abacima umlilo. Kule insuku sineyicima umlilo, sinama-fire distinguishers inside the church. Uyavutha umlilo bayawucima, uyavutha umlilo bayawucima. Musani ucima umlilo kaJehova, nizosha. Musani ucisha umlilo, nizosha, nizosha, nizosha. Kanti umlilo mele ushisa abathaka, umlilo mele ushisa amadimo, umlilo mele ushisa abalo, bonke abalo. Ake lithi fire, fire. Bonke abaloyi, bonke abaloyi, fire. Bonke abathakathi, fire. Bonke abathakathi, fire. Yonke imithi yabathakathi, fire. Zonke inkonzo zabathakathi, zonke izimvamona, fire. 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 Hlala phansi suqedile. Oshada. Oshada. Rebosi kabarana. Rekata babasa. Oshade mando. Oshada makata. Baba suta baba. Oh yes, amlilo kaJehova wehlele kule ndawo. Shupakato suta. Santana namantoshi. Ripapa bosatana baba. Rikata baba bosi. Rikata baba bosi. Inana baba bosi. Inana baba bosi. Inana baba baba sanda. Yekadede bosatana baba baba ya. Shekata ta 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 ta. Shaba baba baba soko papa papa. Shekata ya baba baba sata. Ripa papa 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 sanda. Ripa papa shapa papa. Shekata ta na baba baba. Ripa baba sota baba baba baba. Release your fire, Marina.
Release your power now upon your people, Almighty God. Release your power now. Release your power now. Release your power now. Fill us with your power. Rekataria mama kosotovaya. Reba mama sontoro bobo. Reba mama seketana mama. Ora ta baba yandere bebe. Ripa papa sota papa rondo kosaya. Riba baba sita babando sateya. Ripa kato sataka. Repepepepepepe. Ripa papa. Everybody pray. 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 Pray in the spirit now. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Rikataria makosota. Iba baba sanda. Yandelebo sata. Yandana masaya. Ila baba yake. Ila baba sete. Ila baba sondo. Ila baba kosaya. Rekete. Ripa papa. Rapaka sotoboya. Rimando sekedebe. Ripa baba sanda. Unanana makosotekeya. Era baba sanda. Era baba yande. Sinanamo satanama. Shilalamo satanama. Yes, your fire. Let your fire burn in this altar. Let your fire burn in this church. Let your consuming fire consume every demon. Let your consuming fire consume every witches. Let your consuming fire destroy every demon by the power and the anointing of the Holy Ghost. In the name of Jesus. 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 Fire now. Fire now. Fire now. Fire now. Fire now. Fire now. Fire of the Holy Ghost. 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 Ripa katosa. Ripa papa. Ripa papa. Rikatara babosa. Rimando rabosa. Rinana bokosete. Ira babosaya. Ira babosanda. Ira bababaya. Rakatatatata. Rapaka sotoko. Ripa papa. Every evil thoughts in the name of Jesus. Every spiritual attacks in the name of Jesus. We consume them by fire. We consume them by fire. We consume them by fire. Every evil spirit, we consume them by fire. In the name of Jesus. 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 Come on, pray. Every demon that is holding your money, cast the fire now. Every demon that is holding your breakthrough, cast fire now. Every demon that is holding you back, cast fire now. Every demon that is holding your job, cast fire now. Every demon that is holding your breakthrough, cast fire. Every demon that is holding your promotion, cast fire. Every demon that is holding, in the name of Jesus, your house, your marriage, in the name of Jesus. Come on, come on, come on, come on, pray. Retelebosha, rekatelebosha, andanamaha, ribabasa, talamando, shelamamasa, kedebamamosa, inamamosa, ketatate, rikapapapapapa, ropopoposata, ripapapase, ripapapayando, rekataria mamamosa. Yes, Lord, your favor upon your people. Your favor, God, your favor, Lord. Your favor upon your people, God. Your favor, Lord. Your favor. Your favor. Your favor. Your favor upon our lives. Your favor, mighty God. We bind every spirit of accident in the name of Jesus. Every accident that is planned, we cancel it now. We cancel it now. In the name of Jesus, we destroy every demon that has been assigned to cause an accident by the power and the anointing, by the fire of the Holy Ghost. We burn them now. We burn them by fire. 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 In the name of Jesus, demon of bad luck, in the name of Jesus, burn by fire. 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 In the name of Jesus. Shanda makosaya. Riba mokosota.
Ipako Santalamando. Ikataliba Babosa. Shaizando for the Messiah. In the name of Jesus. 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 Every demon that bomb below Yako, burn by fire. In the name of Jesus. You spirit of witchcraft, burn by fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shana Baba Kosaya. Shana Nanabos. Reketelebosa. Reketelebosaya. Shima Baba Kosaya. Shaizanda Zako Mesiabo. Shaizanda Mesumogulugu. Come and receive the favor. Receive the grace of God. Receive the favor now. Receive the favor now. Receive the favor now. Father, in the name of Jesus, I release your grace upon your people. I release your favor upon your people. Favor upon their lives. Favor as they are coming in. Favor as they are going out. Favor everywhere. Favor at their working place. Favor at their living places. In the mighty name of Jesus. Favor everywhere. Let favor follow them. Let favor open doors for them. In the mighty name of Jesus. Shaizanta Zakom Sadana Mesiamo. O Shana Mama Kosayele Bosa. Shayelizanda kakhulu uNkulunkulu. Ufanelwe ubukhosi yena. Oh, waqoba wasifela. Yesu ufanelwe Ubukhosi yena. Oh, again shalu uNkulunkulu ihlombe elikhulu sesiyathandaza. Awu moya ongcwele siyabonga. Awuphamise izandla zakho and receive the grace of God. Baba, ngilikhulumile Nkosi izwi lakho. Moya ongcwele. Moya kaBaba. Moya weqiniso. Siza Nkosi ibandla lakho. Baba, egameni likaJesu. Sengiyobeka izandla uNkulunkulu ukugcwalisa izwi lakho eliwekule ndawo. Baba, namhlanje ngiyathandaza. May your people see this grace. May your people see this favor. Lord, let them see this favor. Lord, I pray in the name of Jesus. I pray for your favor. You have done it to David, done it to Joseph, done it to Mary. The list is endless. Done it to Elizabeth. You have done it to your servants. Lord, I pray in the name of Jesus.
as I'm going to lay my hands upon them. Father, I pray in the precious mighty name of Jesus. I pray, God, that your grace, Father, will open doors. Father, I pray in the name of Jesus that grace and mercy and your favor will navigate them to their destinies. Lord, in the name of Jesus, I pray, Father, that your word in the mighty name of Jesus will manifest upon this place. Lord, I pray for the manifestation of favor upon their lives, so that, God, they might know that you are God, not a man that you should lie, neither a son of man that you need to repent after lying. Father, I pray in the name of Jesus. Kunamasu kumayada. Simandi de bahosi kamaha. Zente ilamas kodosana. Zebra kodos yanamakosa. Jande ilemosa anandia. Zebrando wakumra kasuka. Zebrokosaya anina makota. Lebros kaniamos mukadia. Libras koda. Lebros kamando ibrasuta bagados yela. Lendia kapos masia adosa. Le katadia makosaya. Adiamasota babayondo. Libasuka barondo ados kaba. Zebra kopakatota. Elamababus yandina makado. Ananas yandine boho. Randi abakosa takados. Ibrakadosaya. Zekatani babahos santamaya. Zima kadosh kataya ninama. Zebraka kosha tatana. Ramasata bababako satakate. Zepekete yandele bobo sata bababoya. Rabababa sata bababako sata. Yantele masi andoko saya. Ena baba sita bababaya. Namababos anana mama. Ena da boso toto satakata. Ripa papa sutapaya doshaka. Andeke bosota pakata. Arababa sotapaya. Ina makasaya. Endede bositapaya. Andede bokosokaya. Ananana basota. Yandede boseteya. Yandede bobo shata. Yandede bobo shaka. Yandede bokosaya. Yandede bosotaka. Arababa sotapakata. Urapakasaya. Urapakasotokoya. Rapasantanikama. Repesatakadosa. Repepepesetepeya. Rapapapasotopoyo. Ripakadosataba. Yadabakosotaba yatekeya. Inananabakosataba. Inananabasotaba. Elebosaya. Yandelebosata. Satan tutandazabesiamoma. In the mighty name of Jesus. Assisting upon me. Giorinizi grace ngulumulu. Girinizi favor gatiko. Gekamaniga cheso. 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 Everybody come forward in the name of Jesus. Everybody come forward in Jesus' name. Grace upon your life. Grace upon you in the name of Jesus. Grace upon you in the name of Jesus. Grace and favor of God upon you. Grace and favor of God upon you. Grace and favor of God upon you. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Grace and favor of God upon you. In the mighty name of Jesus. Grace and favor upon your life. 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 In the mighty name of Jesus. Rika pasotapaya. Ripa papa sotopapa. Ripa papa papa. Reka posatala papa. Repesantelebo. Shandana papa. Fire of the Holy Ghost. Fire in the name of Jesus. Grace upon your life. Grace upon you. Favor upon you. Grace upon you. Favor upon you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Lipa kosantalaba. Liba baba bosaya. Liba baba bosanta. Ila baba bosaya. Saizantu butandas. Kulegu sasanga pampi. Gekama ligaches. Gekama ligaches. Now you favor upon you. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of fire. Fire of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Fire of the Holy Ghost. Fire. Jesus' mighty name. Fire in the name of Jesus. Fire of the Holy Ghost. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Rikatana Mamasai. Ripa Papa Sotopoya. Shinana Makosataba. Rapepepeya. Santa Pacosato. Ripa Papa Papa. Yana Mosha. Yana Mamo Sondelangim. Sondelangim Masano. Repeke Santabaya. Ripa Cosatapaya. Yana Mamo Saya. Yana Mamo Santa. Rika Papa Papa. Ripa Santa. Ripa Papa Sota. Ripa Papa Sota. Ya Kesaya. Yana Mamosa. Yana Mamosa. Yana Mamosanda. Mama Yana Mamosaya. Yana Mama. Yantakemos. Yantakemos. Yantakata. Yantelemos. Yana Mamosa. Yantapapa. Shantakemos. Santa Papa. Yana Mamosa. Yana Mamosa. Yana Mamosa. Aya. Rikapa Satabay. Warama Satabaya. Shandala Mamosa. Yanta Pepe. Ipa Popoya. Yana Mamosa. Yana Mamosa. Yana Mamosa. Hey. Shandala Mamosa. Shiva Mamosa. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you, wonderful Counselor. Thank you, King of Glory. Thank you, Jesus. Asimshalene elikhulu ihlombe uNkulunkulu egameni lenkosi. Shalani izandla umoya ngcwele ngicela siphakamise izandla sikobisa amakhanda ethu siwavala amehlo ethu mfundisi Mapholoba uzosithathela ufefe uzokhuleka usibongela inkonzo egameni lenkosi uJesu. Kusasa sikhona futhi kule ndawo siyakhonza bazalwane asithi masikhonzele Friday bese sithi asizi Sunday. No. Siyabuya on Sunday sizodumisa lo uNkulunkulu owenza imangaliso. Cela sikobisa amakhanda ethu siphakamise izandla zethu siwavale amehlo ethu. Thandaza man of God. Thixo wethu ingcwele, Thixo wethu namandla onke. Siyabonga Baba. Konke sikubonayo, siyabonga izilakho. uNkulunkulu oyingcwele, siyazi kungamandla akho. uNkulunkulu oyingcwele, sibuyisela udumo kuwe. Meluso namandla, siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Wena oshintsha ingelosi, meluso ingcwele.
uzenze umoya uNkulunkulu onamandla namanje mele usoyingcwele zikhiphe zihambe ngamunye nangamunye mele usoyingcwele sebephindele emakhaya bagade uNkulunkulu oyingcwele zibanika abanye uNkulunkulu oyingcwele bonke izimfanelo zabo uNkulunkulu oyingcwele ngoba beze kuwe bethembile mele usoyingcwele ngegama lika Jesu Kristo waseNazaretha elinamandla wonke ophinda ushintshe futhi izikhona zakho uNkulunkulu wethu onamandla uzenze uNkulunkulu onamandla amalanga bomlilo sishintshe usenze amalanga bomlilo uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni lika Jesu Kristo waseNazaretha abathakatha abazama ukuthinta impilo zethu mele usoyingcwele mabashe ngegama lika Jesu Kristo waseNazaretha sithumela lo mlilo namandla mele usoyingcwele ezandleni zabantwana bakho uNkulunkulu onamandla laba ababamba imali zabo uNkulunkulu oyingcwele mabazidedele ngegama lika Jesu Kristo waseNazaretha siyashisa izandla zabathakathi ngegama lika Jesu Kristo waseNazaretha namanje ngikhulula iprotection uNkulunkulu onamandla wonke egameni lika Jesu Kristo waseNazaretha phezu kwebandla lakho phezu kwabantwana bakho mele usoyingcwele sebeya emakhaya ngegama lika Jesu Kristo waseNazaretha umusa wenkosi yethu Jesu Kristo uthando likaNkulunkulu nokuhlangana kaMoya oNgcwele makube nani nonke izibuyi inkosi yethu Kristu Jesu amen.